Sinibingelele ke babukeli lapho emakhaya sinibingele ohlelweni sifuna ukwazi kuyivele Nkosini Media TV. Namhlanje ke mbukeli sisendaweni lapha na yasobuka bathi ke isovecene. Nibingelela ke indlela amaqili kube yadla ihlakaniphi ngabe yaphelela kwasikhakhani ngoqoqofana ugobe inhliziyo zabantu kaze ubuzinike ubani. Namhlanje ke mbukeli wami silapha endaweni yasovecene size lapha kubaba udokotela uMpungose okuyena namhlanje sibizile sikhuluma ke ngesihloko lapha sibalulekile kakhulu isihloko esithinta ukwelapha kanye namandla asetshenziswayo uma ngabe ekwelashwa umuntu ukuthi lento yokwelapha isukaphi futhi nento yokukhulekela abantu nokuthandazela abantu bephila abantu ngegama lenkosi nangomoya engcwele isukaphi. Namhlanje ke angihambe ngedwa hamba naye baba uMpungose somnika ithuba nje abingelela abantu emakhaya. Baba Mpungose asikubingelele sikwamukele ohlelweni sifuna ukwazi namhlanje sivele Nkosini Media. Angibingelele angibingelele babukeli bani lapha emakhaya. Ngiyanibingelela nonke ngokwehlukahlukana ke kweinhlaka zenu nangokwehlukahlukana kweinkolo ngoba phela abantu kukhona izinkolo bonke abantu bangabantu bakaNkulunkulu. Yebo njengomuntu ke nami ke odokotela kufanele ukuthi mase ngibingelela ngididiyela abantu cha umkhulu uMpungose ngiyathokoza nje ithuba engilitholayo kwesakwaBiyela obuko uViceni kukaMpungose la ekhaya phansi kwenkosi uBiyela yebo induna umzuza Nkosi yami umshasi yebo okay baba. Namhlanje baba sikhuluma ngendaba lapha yokwelashwa kwabantu nokukhulekelwa kwabantu. Abantu njengoba udokotela nje ungachaza uthini indaba yokulashwa komuntu kodwa kusetshenziswa umthandazo namanzi nazo zonke izinto ezisetshenziswayo njengoba ke ningabathandazi. Ungachaza uthini ngendaba yokwelashwa komuntu? Umuntu ulashwa kanjani kusetshenziswa amandla okuthandaza amanzi kanye njalo njalo nezithunywa? Awusichazele nje baba umthandazi kulokho baba Mpungose. Mntankulunkulu lento oyibuzayo ukukhulekelwa kwabantu kuyinto ejule kakhulu. Kuyinto ejule kakhulu ikakhulukazi kimi ngoba kusuka kude lapha ekusuka khona ngokwenkolo kwengilina inkolo ngivela phansi kwenkolo Nazareth. Yebo Nkosi yami. Kuyinto ejule kakhulu ngoba lapha esuka khona kwafika izwi kimi kwakhuluma izwi kimi ngilele ebusuku khuluma inkosi yamakhosi uNyazi lwesulu. Yathi mntanami ngiyakuthuma uba ugijima umhlaba wonke abantu bayagula. Yathi ngifuna uhamba ukhulekela abantu usebenzisa amanzi. Manje ke lo msebenzi lona umsebenzi ojule kakhulu. Abantu bayagula abantu ngeindlela ezahlukahlukene. Bafuna ukuphila abantu. Manje ukukhulekelwa kwabantu ngokusebenzisa igama lenkosi kuyinto engumxhumanisi. Umthandazo uyinto engumxhumanisi phakathi kaNkulunkulu nesidalwa sakhe. Okay. Lokho kufanele ukuthi lokho singakushiyi ukuthi ungumxhumanisi umthandazo phakathi kaNkulunkulu nesidalwa sakhe. Okay. Ukuthi mangabe kukhulunywa ngesithunywa noma ke mhlambe ke na indaba yesithunywa kufanele inake siyithinte mhlambe ukuthi ngoba khona ongazi uma kukhulunywa ngesithunywa kukhulunywa ngani. Mhlambe nje ake sale sesithi siyithinta nje sowenza lo mbukeli. Mhlawumbe umunye uyaze kuyathunyaziswa nje kodwa akazi ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa ngesithunywa. Uma nje udokotela uMpungose engatshela umbukeli lapha ekhaya yini isithunywa umthetho waso uma kuthiwa nje umuntu unesithunywa ukhulunywa ngani? Makukhulunywa ngesithunywa kukhulunywa ngomoya wasezulwini owehlela kumuntu lowo usuke ekhethwe ngabakubo ukuba lesi sithunywa lesi sasezulwini sikwazi ukusebenza kuyena. Awungeni nomoya kunombani. Awungeni kunombani kodwa ke isithunywa naso futhi sihlukene. Khona isithunywa esiphethe amandla. Okay. Bese kuba khona isithunywa nje esiphethe nje ukuvikela. Esithunywa kuba sizokuvikela. Khona into kanjalo umuntu kaNkulunkulu mangithinta leyo nto kuya ngokuthi ke wena uthandaza ngayiphi indlela. Khona uthandaza ngobiyoni kube khona uthandaza ngobuna okhoza ngokobuNazaretha. Kuya ngokuthi wena ngokwenkolo yakho uyiluphi uhlobo lwenkolo. Ikhona lapho ke mhlawumbe uNkulunkulu akwazi ukuthi bese kwehlisela leso sithunywa esizohambisana nenkolo yakho. Okusho ukuthi uma ngabe unesithunywa awuzuvuke nje kuseni usuthi hayi mina ngikhulekela abantu. Isithunywa sihlukene kabili khona esiphilisa